Funa ukukhuluma nayo into before noma sisazoqeda ukuthi iBhayibheli lithi ngithanda la ubaba akhothe khona ngiphinde ngithande nala lithi khona usiphile uNkulunkulu amandla negunya lokunyathela ofezela nezinyoka. Yes. Ngamanye amagama akunalutho olunamandla ungidlula okwaNkulunkulu. Number 1, why ngisho njalo ilithi iBhayibheli wadala umhlaba nezulu. Yes. Kwakunganalutho emhlabeni, it was formless, there was nothing, there was darkness, but iBhayibheli lithi kwathi makufika yena light came and darkness ran away. So ngamanye amagama okusebumnyameni mase kufika ukukhanya kuyabaleka. Okay. Ngilifunde iBhayibheli ngalifunda ngaze ngalifundisisa. Okay. Lathi iBhayibheli uma selifuna ukungiwina kunencwadi eyasuke yangenza ngavele okay ngaphambi ngikhulume ngesinqumo engasithatha. Lathi iBhayibheli angisakukhumbuli kubani lencwadi. Ngase ngicula mehla namalanga ithi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyacela konke nikudinga bese niyakenzela. Mana ngase ngibuka isikhathi 25 years ngihleli I'm reading a Proverbs 28. So okay ngifunda lona leBhayibheli but manhlala kimi mawulalela nokulilalela. Uyabona ngalifunda leBhayibheli bafundisi bami ngaze ngathatha isinqumo iBhayibheli ngalithenga ngavele ngalishisa uyangizwa ngithini ngalishisa ngalifaka emanzini labasiwasho ngaliphuza ngaphalaza ngalo ngagquma ngalo ngithi ngifuna ukubona lento okukhulunywa ile iBhayibheli ukuthi la ngisiza ngalutho ngaze ngagibela imfene mina ngalanda spoki maphumelela. Yazi inkinga yini? Inkinga ukuthi siyalifunda iBhayibheli bishop wami futhi siyakwenza okushiwo iBhayibheli kodwa sikhohle ukukholwa. Amen. Ngoba ungalifunda iBhayibheli ulifunde kakhulu kodwa mawungakholwa futhi ukholo lwakho lulincane ayikho into ezoyenzeka. Kunjalo. That's true. Ayikho into ezoyenzeka. So baningi sebakhalile dokotela bathi dala ngithandaza, dala ngishumayela noma dala ngifasta, dala ngenzani. Inkinga ukuthi ekufasteni kwakho nasekuthandazeni wakho ukukholwa kwakho kungakanani. Ukuthakatha kunamandla ngaphezulu kokukholwa. Ukuthakatha kunamandla ngaphezulu kokukholwa. Abantu balwa every day nathi sithandaza every day kodwa izinto ezimbe eziningi izona ezenzekalayo ngoba ubuthakathi bunamandla. Asilwe nawe dokotela. Asilwe nawe. That's your belief noma kuyinkolo yakho. Njoba usho uthi wena indlela yakho noma inkolo yakho yobuthakathi lo believe la kona iyenza izinto zenzeke. Ibelief njoba asho umphathi athi uNkulunkulu wenza izulu nemhlaba kwaba nobumnyama nokukhanya kodwa kuthema kufika ukukhanya ubumnyama babaleka. Ngicabanga ukuthi nawe uzofika isikhathi ngike ngakhotha indaba kabani kaMpostoli Paula uSawula kwaphela izinto kodwa ubona ukuthi uNkulunkulu uye usiqalo nesiqino sayonke into. Wayisilwa thina nobuthakathi mphathi wami. Exodus 20 verse 1 nguNkulunkulu wanikhipha ezweni laseGibhithe ningabi nabanye boNkulunkulu ngaphandle kwami ningazenzeli namfanekiso obaziweyo nguNkulunkulu olaka ohambela sizukulwane sesibili nasesithathu. Kungenzeka udokotela athi udla kahle manje but days come isizukulwane sakhe asazi ukuthi siyophelela kuphi. Kunabantu abakhamba kumakhesi ababalaphayo futhi bona bodokotela amakhesi abo babomkhulu amakhesi ema-generation. Ngike ngakhuluma kakhulu ngendaba e-generation. Be careful ngaloko before udlule emhlabeni dokotela. Change igama lakho. Uma kunencwadi ekuHezekiel ithi ufika uMpostoli Paula uProphet Isaiah uthi Ezekiel you going to die. But Ezekiel put your house in order because you shall die. Ezekiel wathandaza. Ngicabanga ukuthi namhlanje kusuka kwami lekubuya khona ePitori dokotela ilanga lakho uthi namhla wena ube yisihlobo noNkulunkulu uhlukane nokuthakatha kodwa ube ngumelaphi oclean ube ngumntwana kaNkulunkulu ngoba ihlahla okhuluma ngazo hayi ukuthakatha ezikaNkulunkulu zaphefumulelwa nguNkulunkulu. Hallelujah. Uyaphenduka na udokotela. Yeah. Sizana. Ubani lo owabhala iBhayibheli okhotha kulo njengamanje? Mina mangithakatha mangikhuluma ngikhotha emfeneni ngikhotha kumantindane ngikhotha enyokeni yami ngikhotha kuzo zonke izinto zami engifuyile zami ngiyayiphakela enye idla ama snowballs
kukhona ubholotsho lapha ekhaya nginakho konke baba and ngiphila nakho la angize ngithandaze ngiyakutshela ukuthi namhlanje ngicela kungena abantu abayi4 uma ngena abantu abayi4 la ekhaya bonke babe na 200 rand 200 rand 200 rand 200 rand and nikwenzeka ngale ndlela engifuna ngayo so angikuboni mina ukuthi ungaguqula umuntu ohappy Hayi ngiyakuzwa mphathi wami ungakwenza lokho angithi kusese isikhathi baba babukhumalo siphila esikhathini yonke into ihamba ngesikhathi uNkulunkulu uyakuhlela into esinayo we are not against udokotela but into esikuyo njoba ibuzile question thina we asabisani nemoya yobumnyama nemoya ama evil spirit emoya yobuthakathi asali kune verse ithi elikhuluma eBhayibhelini I think it's a proverse ethi kukhona indlela eyihle kubantu kodwa isiqhino sayo yini ukufa kuneverse futhi elikuthi Romans 7:14 verse 7 ithi umthetho ungomoya kodwa inyama ithengisiwe ebuqinini besona ngoba engikwenzayo angikuthandi kodwa ngikuthandayo angikwenzi ngoba udokotela ungamlalela kahle wenziwa yini ufuna inzuzo yasemhlabeni nobumnandi basemhlabeni ukuthi yena ucommanda izinto ezenzeke I know angiphikizi lapho vele uNkulunkulu wasipha amandla ukuthi our life our power it's on our tongue we can say something izinto zenzeke but ekusalayo uNkulunkulu uyamdinga and le Bible lakhuluma iBhayibheli laphefemlelwa uyangiva mphathi wami laphefemlelwa uNkulunkulu ukuthi lifike emavesi that's why sikuthola iBhayibheli linama vision or ama revision on a different levels noma different indlela abayibeka ngayo kodwa iBhayibheli laphefemlelwa why ngisho kanjalo konke okuprofetiwe eseBhayibhelini no matter abazama ukusirobha lapha nalapha abelungu nabantu abafana nabodokotela abaforced ukudakada but okusalayo some of things they prophesy 2000 years ago and it is happening now when you read Matthew 24 uthi uNkulunkulu makangena uthi yena uJesu bamkhomba isakhiwo sethempeli uthi qhaphelana likhitshe elizohlala phezulu kwelinyitsha konke lokhu kuyawudilizelwa phansi imibuso iyawuvukelana umntwana uzawufuna imali bantu abafundisi bayoguquka abafundisi bamanga bathanda imali it's happening now 2000 ago ngifuna ukukutshela ukuthi nawe dokotela whatever you can do it now imali ngena whatever but there's a time is coming la kumele uhlangane noNkulunkulu noma lezi zinto zakho uzothi ukhuluma nobholotsha angasakuzwa noma athi uJesu uyabuya kukhona indaba engiyithandayo ukuthi la emhlabeni njengoba siphila into esifuna usonke injabulo ukuthi qhamuka kanjani kodwa sidinga ini a happiness ngakho ke mina ngithi leli gama lokuthakatha eningixaka ngalo namuhla esizweni mangithi ngiyathakatha mina ngiyathakatha futhi lokho ngakufela futhi mawuthi sithakathana ungaquli right now I'm ready to thakathing yindaba ukuthakatha lokhu ngize kukhonze kanje nakho ukuthakatha mina ngizalwanga nakho kodwa ngikufice kukhona emhlabeni kudaliwe nokhokho babevele bethakatha ukuthakatha yinto ebivele ikhona ndulo manje ngafika mina ngene ezicathuleni zokhokho ngoba phela ngisebenza ngesinto ngithi namanje ngiyekeleni ngiqhubeke nobuthakathi because ubuthakathi into emnandi mina ngikwesaba ukuthi mangibonana noNkulunkulu uzothi bengisebenzela uSathane phela vele bengisebenzela yena futhi bengiphilisa akekho uNkulunkulu engizofa mina ngiyobhekana naye ngoba namanje ngikhala nje akukho engibona abangenzela khona ngaze ngithatha isinqumo ukuthi ngihambe nani nobuthakathi uSathane uyashesha bakithi ubuthakathi bumnandi ubuthakathi busoft ubuthakathi abuna proof ubuthakathi uyasolwa nje hayibo let's thakathing guys